Matthew 27 verse 1 ngokwamateyu 27. Kwathi sekusile bonke abaphristi abakhulu namalunga esizwe beza icebo kuJesu lokuba bambulale, bambopha bamuka naye, bamnikela kuPilato umbusi. Khona uJuda owamqaphelayo ebona ukuthi ulahliwe, wazisola, wabuyisela izinhlamvu zesiliva ezingu-30 kubaphristi namalunga, wathi, "Ngonile ukuba ngikhaphele igazi elingenacala." Bona bathi kuye, "Kuyini lokhu kuthina na? Zibonele wena." Wayesephonsa izinhlamvu zesiliva thempelini, wamuka waziphanyeka. Kepha abaphristi abakhulu bazithatha izinhlamvu zesiliva, bathi akuvunyelwe ukuzifaka emnikelweni ngokuba kuyimali yegazi. Beza icebo bathenga ngayo insimu yombumbi ibe ngeyokumbela abafokazi. Ngalokho insimu leyo ithiwa insimu yegazi kuze kube namuhla. Khona kugcwaliseka okwashiwo ngumprofethi uJeremiya ukuthi, bathatha izinhlamvu zesiliva ezingu-30, inani lowamiselwa, inani onani lakhe, lamiswa ngamadodana ka-Israyeli, bakhokha ngazo insimu yombumbi, njengokuba inkosi ingiyalile. Kepha uJesu wayemi phambi kombumbi. Umbusi wambuza wathi, "Wena uyinkosi yabaJuda na?" UJesu wathi kuyo, "Usho khona." Kwathi lapho abaphristi abakhulu namalunga bemthwesa icala, kaphendulanga lutho. Khona uPilato wathi kuye, "Awuzwa yini lokho kungaka abafakaza ngawe na?" Akaze amphendula nakwelilodwa izwi. Umbusi waze wamangala kakhulu. Kepha ngomkhosi umbusi wayejwayele ukukhuleka izixuku isiboshwa sibe sinye esasithanda ngaleso sikhathi. Babenesiboshwa esidumeleyo esithiwa uBaraba. Ngakho sebebuthene, uPilato wathi kubo, "Ngithanda ukuba nginikhululele bani, uBaraba nokuba uJesu othiwa uKristu na?" Ngokuba wayekwazi ukuthi bamnikele ngomhawu esahlezi esihlalweni sokwahlulela, nandaba kulowo womuntu olungileyo, ngokuba ngihluphekile kakhulu namuhla ngaye ephusheni. Kepha abaphristi abakhulu namalunga bancenga izixuku ukuba zicele uBaraba, zimbulale uJesu. Wayesephendula umbusi wathi kubo, "Nithanda ukuba nginikhululeke muphi kulaba ababili na?" Bathi, "uBaraba." UPilato wathi kubo, "Pho-ke ngimenze njani uJesu othiwa uKristu na?" Bonke bathi, "Makabethelwe esiphambanweni." Wayesethi, "Ngokuba wenze ububi buni na?" Kepha bememeza kakhulu bathi, "Makabethelwe esiphambanweni." UPilato esebona ukuthi akanakwenza lutho nokuthi isiphithiphithi sesanda kakhulu, wathatha amanzi, wahlamba izandla phambi kwesixuku, wathi, "Anginacala egazini lalo muntu. Ziboneleni nina." Abantu bonke base bephendula bathi, "Igazi lakhe malibe phezu kwethu naphezu kwabantwana bethu." Wayesebakhululeka uBaraba, kepha wamshaya uJesu, wamnikela ukuba abethelwe esiphambanweni. Khona amabutho ombuso ayesemthatha uJesu, amngenisa enqabeni, aqoqela kuyo ibutho lonke, amhlubula, amembathisa ingubo ebomvu, aluka umqhele wameva, awufaka ekhanda lakhe, nomhlanga esandleni sakhe sokunene, aguqa ngamadolo phambi kwakhe, ambhinqa athi, "Bayede, Nkosi yabaJuda!" Amkhafulela ngamathe,
athatha umhlanga amshaya ekhanda lakhe, esembhinqile amhlubula ingubo, amembathisa izingubo zakhe, naye ukuyombethela esiphambanweni esaphuma afumana umuntu waseKhureni, nguSimoni igama lakhe, amcindezela lowo ukuba athwale isiphambano sakhe. Esefikile endaweni ethiwa iGolgotha, okungukuthi indawo yekhanda, amphuzisa iwayini elixutshwe nenyongo, kepha kuthe elizwa akathandanga ukuliphuza. Esembethele esiphambanweni abelena izingubo zakhe, enzelana inkatha, ahlala amlinda khona, abeka ngaphezu kwekhanda lakhe. Icala lakhe libhalwe ngokuthi lo nguJesu inkosi yabaJuda. Kwabethela kanye kanye abaphangi ababili, omunye ngakwesokunene nomunye ngakwesokhohlo, kepha abadlulayo bamhlambalaza benika amakhanda abo, bathi, wena odiliza ithempeli, ubuye ulakhe ngezinsuku ezintathu, zisindise. Uma uyindodana kaNkulunkulu, wehle esiphambanweni. Kanjalo nabapristi abakhulu bambhinqa kanye nababhali namalunga, bathi, wandise abanye angezisindise, yena uyinkosi yakwa-Israyeli. Akehle manje esiphambanweni, sikholwe nguye. Wethembile uNkulunkulu, makamkhulule manje uma emthanda, ngokuba wathi, ngiyindodana kaNkulunkulu. Kepha nabaphangi ababethelwe esiphambanweni kanye naye bamdumaza kanjalo. Kepha kusukela ngehora lesithupha kwaba mnyama emhlabeni wonke kwaze kwaba yihora lesishiyagalolunye. Kepha ngehora lesishiyagalolunye uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Eliya, Eliya, lama sabachthani, okungukuthi, Nkulunkulu wami, Nkulunkulu wami, ungishiyelani na? Abanye kwababekhona bekuzwa kuthi lo ubiza u-Eliya masinyane. Omunye kubo wagijima wathatha idlula, waligcwalisa ngoviniga, walihloma emhlangeni, wamphuzisa. Kepha abanye bathi, yeka sibone uma u-Eliya eza ukumsiza. UJesu wabuye wamemeza ngezwi elikhulu wafa. Bheka-ke, isihenqo sethempeli sadabuka kabili kusukela phezulu kuze kufike phansi. Umhlaba wazamazama, amadwala aqhekezeka, amathuna avuleka, imizimba eminingi yabangcwele ababelele yavuka, baphuma emathuneni emva kokuvuka kwakhe. Bangena emzini ongcwele, babonakala kwabaningi. Kepha induna yekhulu nababenayo belinda uJesu sebebona kukuzamazama nalokho okwenzekileyo, besaba kakhulu, bathi, nempela lo ubeyindodana kaNkulunkulu. Kwakukhona lapho abesifazane abaningi bebukela bekude, ababemlandela uJesu bevela eGalile bemkhonza. Baphakathi kwabo kwakukhona oMariya Magadalena, unina kaJakobe noJose, nonina wamadodana kaZebedewu. Sekuhlwile kwafika umuntu ocebileyo wase-Arimatheya, igama lakhe nguJosefa, owayengumfundisi kaJesu. Naye lo waya kuPilato wacela isidumbu sikaJesu. Khona uPilato wayala ukuba anikwe sona. UJosefa wasithatha isidumbu, wasisonga ngendwangu enhle ehlanzekile, wasibeka ethuneni lakhe elisha ayeliqophe edwaleni. Waginqela ilitshe elikhulu emnyango wethuna, wahamba. Kepha kwakukhona lapho uMariya Magadalena nomunye uMariya behlezi phambi kwakhe. Kepha nangomuso okungolulandelayo, usuku lokuqala, abapristi abakhulu nabaFarisi bathuna
uPilato bathi, Nkosi, sikhumbula ukuthi lo mkhohlisi esikhona wathi emva kwezinsuku ezintathu ngiza kuvuka ngalokho yalo ukuba iliba ligcinwe kuze kube lusuku lwesithathu ukuba abafundi bakhe bangaze bafike bamebe, bathi kubantu uvukile kwabafileyo kuthi inkohliso yokugcina ibe mbi kuneyokuqala. UPilato wathi kubo, Nampa abalindi, hambani niligcine njengokubona kwenu. Nasebehamba baligcina ileba, babeka uphawu etsheni, bekanye nabalindi. Matthew 28 verse 1. NgokukaMatewu 28. Kepha ekupheleni kweSabatha ngovivi lokuqala lweviki, kwafika uMariya Magdalena nomunye uMariya beza ukuyobona iliba. Bheka kwabakhona ukuzamazama komhlaba okukhulu, ngokuba ingelosi yeNkosi yehla ezulwini, yeza yaginqa itshe yahlala phezu kwalo. Ukubonakala kwayo kwakunjengonyazi, nesembatho sayo sasimhlophe njengongqwaqwane. Kepha abalindi bathumela ngokuyesaba, baba njengabafileyo. Kodwa ingelosi yaphendula yathi kwabesifazane, Ningesabi nina, ngokuba ngiyazi ukuthi nifuna uJesu obethelwe esiphambanweni. Kakho lapha, ngokuba uvukile njengokusho kwakhe. Zanini nibone indawo lapho ebelele khona. Hambani masinyane nitshele abafundi bakhe ukuthi uvukile kwabafileyo. Bhekani, uyanilandela ukuya eGalile, niza kumbona khona. Bhekani, nginitshelile. Base beshesha bamuka ethuneni, benokwesaba nokuthokoza okukhulu. Bagijima baya ukubikela abafundi bakhe. UJesu wabahlangabeza wathi, Sanibonani. Basondela babamba izinyawo zakhe, bakhuleka kuye. Khona uJesu wathi kubo, Ningesabi, hambani nibikele abafowethu ukuba bahambe baye eGalile, bayokungibona khona. Besabamba bheka abanye kubalindi, bafika emzini babikela abaphristi abakhulu bonke okwenzekelayo. Sebebuthene namalunga benza icebo, banika amabutho imali eningi. Bathi, shonini ukuthi abafundi bakhe beza ebusuku, bameba silele. Uma naye nina ningakhathazeki, ayeseyithetha imali, enza njengokufundiswa kwawo. Lelizwi landa phakathi kwabaJuda kuze kube namuhla. Kepha abafundi abayi11 baya eGalile, kuleyo ntaba uJesu ayebayela yona. Sebebona bakhuleka kuye, kepha abanye bangabaza. UJesu wasondela wakhuleka kubo wathi, Ngiphiwe amandla onke ezulwini nasemhlabeni. Ngalokho hambani nenze izwi zonke abafundi, nibabhaphathise egameni likaYise neleNdodana nelikaMoya oNgcwele, nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho. Bhekani, mina nginani izinsuku zonke kuze kube sekupheleni kwezwe.